Ngibingelele embukeli indaba M4.1KZNTV osifundelwa uThabani Maphumulo ake sibheke lezo indaba ethu ezihamba phambili osokwini lanamuhla. Iseyindidi yababulewe Emgungundlovu kuvulwe Elabhodloka ku M4 bapikishela ugesi empophomeni. Nazi indaba ze1KZNTV. Usashaqekile umphakathi wase Waters Emgungundlovu kulandela ukudutshulwa kwabantu abayishumi kwathi ababili bashonela endaweni yokucima ukoma kanti abanye ababili bashonela esibhedlela. Obahambe njengongqongqoshe wezokuphepha KwaZulu-Natal uJomo Sibiya uhambele indawo lapho kwenzeke khona lesi sigameko esamukelisiwe restaurant kanti elandisa besindaba umnikazi wale ndawo uthi kwafika imoto kwehla abantu bangena ngaphakathi baqhulula ngentululwane maqede baphuma bahamba. Ikhona la endaweni yokucima ukoma Waters Emgungundlovu lapho kudutshulwe khona abantu abayishumi nambili kwathi abane badlula emhlabeni, ababili bashonele khona la endaweni yesigameko kwathi abanye ababili bashonela khona esibhedlela. Kanti ke ngokusho kwakhe komnikazi wendawo uPetros Mtambo uthi ke kwaqhamuka imoto njengesikhathi zasebusuku ngomgqibelo, ababili abasolwa bangena ngaphakathi bavulela ngenhlamvu kwalala uwaca ngaphakathi. Kanti ke ungqongqoshe ke obambile ke eminyangweni wezokuphepha uJomo Sibiya uhambele le ndawo namhlanje. Kodwa okukhulu kakhulu ukuthi asizile ukuzoveza amehlo, asizile ukuzobukwa la, sizobheka ukuthi yini esingayenza ukuthi siqede lezi inkinga esibhekana nazo la. Utshwala osebuqala ukuba inkinga kubantu bakithi. I-weekend ne-weekend usuku nosuku sibulawela abantu abaningi kade sinesehle besiseGold sinesehle siKwaZulu-Natal kushona izingane zakithi eEastern Cape. Asikwazi ukuba isizwe okuthiwa utshwala buyasibusa, utshwala buyasibulala. Kufanele kufike isikhathi la njengohulumeni ethi uhulumeni okwazi ukuqeda inkinga esinazo. And enye yezinkinga eziningi eSouth Africa okuyiyona esibangela ukuthi sibe nobugebengu obuningi, utshwala buyingcenye enkulu yalezo zinto. Utshwala uyibona obenza ukuthi uthole ukuthi ubugebengu bontshontshwa kwezinto, ubugebengu bokubulawa kwabantu, ubugebengu bokudlwengulwa nobugebengu bezinto eziningi ezenzakala eSouth Africa kusuke kunotshwala phakathi. Kodwa into enkulu kakhulu ukuthi kuma tavern kufanele ngempela manje sithathe isinqumo sibe abantu abakhuluma iqiniso. Ucommissioner wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal kanti ke naye uthe uqinisekisile ukuthi ke bakhona abasolwa asebeboshiwe. Sesibabophile kodwa saqhubeka nophenyo. Bakhona esabafuna abanye. Nemoto lebekhulunywa ngayo sitholile nayo. Sizaqhubeka nje ngokuphenya. Le ndaba zocima ukoma lezi inkinga. Le ndawo yala Waters uMC beseshilo ukuthi ziningi kanjani indawo ezikhona zocima ukoma. Thina njengamaphoyisa isikhathi esiningi sithi masibheka amacala esinawo ukubulalana kakhulukazi enzeke endaweni njengalezi. Umbuzo sekutheni kungani abantu bekhetha leli business. Izolo mbukeli sambele le ndawo safika sathola nje ukuthi ke indawo ebisebenza njengenjwayelo bekungekho ukuthi ivaliwe nabantu bebefika nje bezothenga ngendlela ejwayelekile. Kanti ke ngesikhathi khona la umnikazi wendawo usilandise kanje. Okwenzeka izolo anginalo ulwazi ngako. Kodwa nje ebusuku ngesikhathi abo 8:30 kuvele kwangena imoto eyehlisa abantu basebeqonda la kuphuzwa khona etavern bafike badubula. Yiloko nje engizwe nami sengizwa ngaba kade besegcekeni ngoba mina ngaleso sikhathi bengisendlini. Kodwa ngiyikhona eduze kodwa ngingakwazi ukubona ukuthi kwenzakalani egcekeni. Akekho seshila ukuthi uyabazi. Kuthiwa nje abantu abehle emotweni bafike badubula, akekho oshila ukuthi uyabazi cha. Siyazama ukuthi zona ezokuphepha zibe right, iqine. Sinamakhamera sinabagadayo abasibheka masesetshenzwa. Kodwa ke kuhlulekekile ngoba laba kusho ukuthi bese bebazi ukuthi bazokwenzani. Asikaxhumana nemndeni yazo kodwa abadubuleke basishona la ngaphakathi babili, abanye kuthiwa bashonela esibhedlela kodwa asikaxhumana nemndeni yabo. Elinye ke ilungu ke lomndeni lesisulu ke esithe sashona khona la kule ndawo uthe naye wayekhona kule ndawo yesigameko kanti ke uchaze kanje. Besambile naye izolo sozijabulisa ngale ndaweni ekuthiwa kaMntambo erest emjondolo. Nami okuningi ngikubonanga okwenzekile kodwa nje ngizwe nje sekuqhuma isibhamu nje sekulala abantu phansi abantu bebaleka sacasha phansi kwamatafula sengibona ubhuti sengibaleka ngiyophuma ngibonelele phansi edubulekile. Ngikwazi nami okuningi okwenzekile ukuthi kwenzeke kodwa nje kunomuntu ongenile wadubula nje wavulela ngenhlamvu nje. Nangaza bona indaba ngokuzwa nje na ku Facebook abantu abashinto eziningi abanye bathi ufica intombi yakhe ihleli nomunye
wesilisa wacikwa yiloko wasesedubula ngazi ukuthi abanye abantu badubuleka kanjani because mina bengisendaweni ecashile angibonanga kahle ngibone nje sekuyisiphithi sekulela abantu phansi esephetha ungqongqoshe ke wezokuphepha kwaZulu-Natal ubambile uJomo Sibiya ukubalile ukuthi ke ubengalindele ukuthi uzofika le ndawo ivuliwe wathi ke uyanxusa ke kuyona ke umnikazi wayo ukuthi ke acabange ukuthi ayivale njengoba sazi ukuthi kushonele khona abantu kuyona le ndawo sifika la iBoxley store ivuliwe indawo eownwa umuntu oyedwa iBoxley store ivuliwe icar wash ivuliwe indawo yokudayisa ukudla ivuliwe itavern kuphela evaliwe ngikukhulumisanile naye kahle ukuthi njengoba siyabantu kuyaba nento yawuthi kuyona kudlula abantu abane la endaweni yami okuyijabulisa ukuthi igozololo ukuhlonipha nje abantu abadlulile emhlabeni so ngikushila ukuthi ngoba kungenza omunye umuntu ohamba la emgwaqeni ethi haya kunandaba la kudutshulwa abantu abanandaba bayaqhubeka bazenzela imali abanawo nendaba ibhizinisi siyafuna liqhubeke kodwa nabantu abahlonishwe uphenyo liyaqhubeka njengoba eqinisikisile uCommissioner wamaphoyisa kwaZulu-Natal ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngibika ngisemgungundlovu Undunankulu wesifundazwe kwaZulu-Natal uSihle Zikelala uthi baqhubeka nezinhlelo zokulungisa imigwaqo namabhuloho abhodlwe ngesikhathi esikhukhulu besihlasele ngoApril kulesifundazwe kwaZulu-Natal. Uzikelala usho lokho evula ngosemthethweni umgwaqo M4 emva kokuvalwa ngenxa yokulimala kwebhuloho eMdloti. Sifisa ukubonga lesilana ukuzosho ukuthi lo bridge laseLamesi selivuliwe. Sibonga ukubambisana phakathi komphakathi waseLamesi iLamesi Ratepayers Association siyafisa ukubonga siyabonga futhi uhulumeni iDepartment of Transport both MEC Nkonyeni no MEC Sibiya sibonga siqedi futhi neDepartment of Defence ngoba nabo babe negalelo elikhulu ekutheni sibe la esikhona so namuhla sizothi lo mgwaqo usuvuliwe uzothi nje lingapheli isonto siqede la ngase Boys Town and siyaqhubeka nokwakha ukuthi ibridge exhumanisa lo mgwaqo neBhalito leli eliphakathi kwezimbali neWestbrook nalo lakheke libuyele esimeni naye indawo ezatatshwa siyazakha kabusha uhulumeni through isastria ukwazile ukucompensate ukulekelela labo abalinyalelwa ukuthi bakhe kabusha siyafisa ukugcizelela masakhe kabusha kodwa kumphakathi wonke isikhathi sokuvikela impahla yethu asazi ukuthi amafema la uma siwachisa nama warehouses nama malls sizibulala thina and therefore asivikele impahla yonke siyabonga kunemenye imndeni ezothi lokhu sahanjelwa undunankulu akazafike kuthina nithini kuyona kunamakhansela iwona oqala okudinga finyelele emphakathini la singakafiki khona siyathemba amakhansela afikile kodwa sinolwazi ngazo zonke inkinga zabantu abahlukumezwa yikhukhula kwaZulu-Natal futhi bonke sizokwazi ukubalekelela einkingeni zabo lo mgwaqo oku M4 undunankulu osona namhlanje ubekade ezowuvula ngokusemthethweni njengoba abahlala abahlukene bathi bewusebenzisa sebezokwazi ukuthi behambe kuona kulandela ukuthi kusukela ngoApril kade besebenzisa ezinye izindlela ukufika endaweni efana koThekwini kuTebokosibisi eThekwini Uvuka umpetshazana umphakathi wasempophomeni eHowick washisa amathayi wavala umgwaqo uRS17 ukhala ngogesi kanti kuphazamisekile ukuhamba kwezimoto njengoba lo mgwaqo uhamba izimoto esibheke eUnderberg naseBhulwa. Lo mphakathi uqale izolo ukubhekisha emgwaqweni uthi watshela ukuthi isiphehlimandla siqhumile kepha wona wathola ukuthi akunjalo ucinywe ngabomu. Imeya kaMasipala umngeni uChris Pappas ukhipha istatement echitha lo mbhekisho esho nokuthi awukho emthethweni. Umphakathi wasempophomeni eHowick wavala umgwaqo washisa namathayi ukhala ngogesi. Isiteleka leli sicathi sidalwe ukuthi kuye kwacishwa ugesi kade kuyi-load shedding. Uthe uma uhamba ngenxa ye-load shedding uthe uma usubuya kwezinye indawo wangabe usabuya kwenye ingxenye yaseKorea. Kwathi ngakusasa kwafika abantu bathi basubcontracte noRock nyusa amalo la bazobheka ukuthi yini ishili i-transformer bazocheck ukuthi yini imbangela yayo. Bangena egxobeni zemizi ngemizi ba disconnect alafu masibabuza bathi bazobheka imbangela until umphakathi uzube mningana babadilisa bathi bebebheka bebe disconnect egxobeni umuzi ngomuzi badilika
basithi savusa kwi-transformer kwakhanya kodwa ade kuthiwa i-transformer ifile wabuya ugesi kwa-right kwathi ngakusasa uma bebona ukuthi sikwazile ukuxhuma ade sebeyiwisile baphinda futhi kuhamba i-load shedding bakhipha iy'nsimbi ey'thize wazama futhi umphakathi lezo nsimbi wayibuyisela kwakhanya kwakusasa futhi sihamba i-load shedding basaha amakhebuli-ke manje uDlamini uthe abakuqondi lokhu okwenzakalayo. Siyayibuza yiphi le ntuzana efile transform efile ngoba manje mesifaka izinto ezidingakalayo kuyakhanya ugesi. Basika nje phambi kwamphakathi amakhebuli bathatha bahamba nabacuye ezinye izinto bayifaka emontweni bahamba. Kuze kube manje kodwa kuthiwa transform efile kuthiwa sena silwisa abantu abazokhanda ugesi. Ubingekho i-transform efile. Siyabona bakwenza phambi kwesikonke lokho. Bebengenile kulowo muzi okade sebedilike esigxobeni bafike beshiya incwadi yakhona. Angazi leyo ncwadi echaza uhlamba ukweltamani mele ukhokhe kanjani. So into enjalo into ebadala yonke lento umphakathi uthukuthele ngaleso sizathu leso. Imeya kulomasipala umngeni uChris Pappas uphawulile ngalolu daba. Kunendawo ebizwa ngeCourier section elokishini laseMpuphumeni lapho ugesi uhambe khona. Ugesi uhambile ngoba kusha itransformer njengomkhandlu sizimisela ukulungisa itransformer kodwa kufanele ukuthi singene sichecka noma senze imeter audit umuzi nomuzi kuleyo ndawo kepha mhlawumbe izinto ezu140 so zincane. Sizolungisa itransformer kodwa ilokho fanele siqale ngakho. Lo mphakathi uqhubeke wabhikisha ulibangise emahhovisi alomasipala eHawiki ufuna izincazelo kanti usabise ngokuvimba uthela wayeka umgwaqo uN3 ezinabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngibika ngiseHawiki. Amalungu omphakathi wasenhlongwane kwaMlaba Olonde enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal namhlanje avala umgwaqo ekhala ngokulahlekelwa imfuyo yawo edliwa amabhubesi okubiya ukuthi eqe esiqiwini ihlohlwe umfolozi park kade ekhuluma nezo kulezindaba le1KZNTV uSmilo Khanyile uthi bafisa ungqongqosho wezemvelo namahlathi uBarbara Chris angenelele kulolu daba njengoba bethi bazizwa bengasaphephile ukuhlala kule ndawo. Namuhla ke kuseni amalungu omphakathi wasenhlongweni ondini enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal avukeke avala umgwaqo ongenela kule ndawo. Lokhu ke kuza ngemuva kokuthi lo mphakathi ukhala ngamabhubesi adla imfuyo yabo njengoba ke imizi eminingi yakhele lezi ndawo ihlukumezekile ke ngalesi sigameko. Kodwa ukucasula umphakathi kakhulu ukuthi ke bakhala ngesiqiwi ihluhlwe emfolozi park ehudula ke izinyawo negolozo kubiya isiqiwi njengoba bethi ke ucingo lwesiqiwi luwile kanti futhi ke seluludala. Esikubanga kakhulu wena isiqiwi la into yokungakwabo yokugoloza ukufuna ungafuna ukubiya abafuna ukubiya sinombiko cwaningi maphu kamvikelo umphakathi oyekade khona ngalesa sikhathi advocate uThuli Madonso lwafika la wenza study wayeseba nama recommendation yabona waba nezincoma kazenza phezulu eqhulwini wathi ucela lesa siqiwi sibiye ngoba ukwazi ukuthi ungavalela iBig 5 bese ubiya udembesela nje ngoba lapha ucingo lubolile lufile kubiye ngeintambo zokuthi ezinkuni yabona kunembobo lapha yana almost sonke isiqiwi sinembobo yabo abafuni ukubiya kodwa siyezwa ngoma nalapho ngutshela ukuthi tender yaphuma lapha award service provider wakufanele aqala ukubiya kodwa ukubiya kaze kwenzeke njengamanje sifuna le ndawo ideclare njengendawo ebhekene nenhlekelele akekho umuntu ongaphila nebhubesi phamba nebhubesi uyahleka usisa uphamba nebhubesi ephasijini lakini yabona ngoba lento isho ukuthi kuzofika ingane vele inkomo seyifile. Lesi sigameko akusisoke sokuqala njengoba bekhala nangokuthi ke ngaphambilini kuke kweqa ezindlovu kuso lesi siqiwi kwangagcina lapho nezipisi ke nazo zike zahlasela kule ndawo nokuze kwalimala ke amanye amalunga endaweni. Lo mphakathi usubike kaningi ke ngalolu daba uzama ukuxoxisana nabaphathi balesi siqiwi kodwa ke kwanhlanga simuka nomoya. Ngaphambi kwawo bekade kukhona ojakalasa abanamarabi ade bephuma khona esiqiwini ihluhluwe imfolozi park bona ke bagcina bebulalile nengane yasendaweni baluma nogogo kunjani bona ke bebekade belandela izindlovu ebekade egcolela endaweni nazo siphuma khona esiqiwini esifanayo izingweke nezingulule nezimpisi into ehlala nayo yabona so iBig 5 la ingaphandle masikhuluma nje iqinisa iBig 5 yase HIP ingaphandle masibatshela sithi siyabathinta abavala amafoni abanalo iqiniso. Siqhubeke sithi abazami ukuthi beqoqele izilwane zabo akwenzeki uthi ufuna ukuthi bekhokhele bekutshela ukuthi bazokutshela bona ukuthi bakunika into engakanani la uma sithi ababile nje obucingo lwile bathatha umuntu wase Eastern Cape noma waseGoli ezothatha imali
ethi laba basele bendawo bazosibonela engenza umsebenzi njoba kuyikho sithi siyabatshela ukuthi abenze kanjena bethathe abantu bala bendawo bebiye ukuze kubiyeke bephinde sithi abaqhatsha abantu bala akwenzeki lokho. Lolu daba lithinta ke izinhlaka ezahlukene kuhlanganisa ke umphakathi uqobo lwawo njengoba bekhala ngokuthi bona abaphephile yilabo abafuyile endaweni abalimayo izitshalo njengoba ke kuseyingozi kubo ukufinyelela nasemasini nabo ngenxa ubungozi balezilwane. Phinde futhi kuzoba esayidini labalimi sihlukunyezwe indlovu zidlela amasimu la silime khona sithenzela ukuthi sikhulise ingane manje kukhulu kakhulu nje ukuhlukumezeka kwethu siyahlala nababe siqikwe into abayisho basitshela manga kuphela ngoba ngisho uphile sike sanomhlangano naye mhla ka10 kuDisemba wathi awuzophela uJanuary engabuyile ezosho ukuthi ucingo ulungisa kanjani ngoba lapha nesiqikwini akuvuliwe ikhala ucinga lokho lele phansi. Kusasa ke kulindele kuba ungqongqoshe asifikele emathupha kumhlangano womphakathi nezinhlaka ezithintekayo ukuzoqhamuka nesisombululo kulolu daba. Lezi ke izindaba z1KZNTV mina ngingosamkeliswe Ngqolonga ngibika ngisenhlungwane Olundi. Mbukela sithi shelele ezitolo siyabuya neindaba. Siphinde sikwamukele mbukele indabeni z1KZNTV yake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Iseyindidi yababulewe Emgungundlovu kuvulwe Elabhodloka ku M4 bapikishela ugesi empophomeni. Imeya kaMasipala ithe kumxolisi Khawunda uthi kuzothatha izinyanga ezine ukulungisa isiphehlimanzi othongathi kulandela ikulimala kwalenqala sisinda yaso ngombasa walonyaka ukugcina kwenza lo mphakathi uthola amanzi ngosizo lwamaloli. Umsebenzi wokulungisa uqale namuhla njoba bekwethulwa ngosemthethweni usonkontileka kanti lo msebenzi uzodla imali elinganiselwe ku31 million wamarandi. Emva kwembhikisho eminingi ebekhona othongathi kubahlali abalanganiselwa ngaphansi kwamawadi awu4 namhlanje uMasipala ukwazile ukwethula usonkontileka emva ukuthi esikhathini esedlule kwamiswe ngoba khona babe nezikhalazo mayelana nokuqokwa kwenkampani. Echaza umeya uthi lo msebenzi abayethule namhlanje kulindeleke ukuthi uthathe izinyanga ezine. Zonke indawo zala uthongathi zincike kakhulu ekuthenini lo msebenzi esizowenza lapha uphumelele ngoba ungaphumeleli ingakho amanzi engekho thongathi. Kodwa ke esikujabulelayo ukuthi njengoba kade khona abaphikisile ukuqokwa kwenkampani lo msebenzi wenziwe ngoba iwona kahlehle osithathele isikhathi eside ukuthi kubhekisise ukuthi baphikisa ngaziphi izathu lento ekuthiwa objection. Siyajabula ukubika ukuthi ichithiwe leso sikhalo saba kade benaso. Okunya kuvezile ukuthi kuzoba noguquko mayelana nomsebenzi kumele uthole umphakathi njengoba njengenjwayelo kujwayele ukuthi umphakathi uthole u30% kodwa kulokhu kuzoba u10%. Echaza umeya mayelana nosomabhizinisi abajwayele ukumisa ama-project amakhulu afuze lawa uthi bekwazile uxoxisana nabo mayelana lo 10% okumele uye emphakathini. Izasalokho ngoba konke kufakwe ngaphansi kwe-main contractor ukuthi ikwenza uma uyihlukanisa kuvamise ukuthi uma uhlukanisa lezi zinto kakhulukazi uma umsebenzi uzokwenza isikhathini esifishane uma uhlukanisa lezi zinto ezimbili kuyithathe kulethe inkinga eziningi ukuthi nomunye ekhomba umunye nomunye avikele iso lakhe ngakho kubalekile ukuthi wenziwe ibona beungamele wonke so that naloko technical nokumechanical bekwenze neconstruction beyibheke futhi at the same time ngoba sijahe isikhathi ukuthi awuqedwe ngesikhathi lo msebenzi abantu bengasokoli besokolele amanzi ekubena amanzi ayisiqalo sempilo ngaphandle kwamanzi ngeke kuphileke. Ukhawundo kunya phinda kukhuza ukuthi umphakathi ungezi kule ndawo uzofuna umsebenzi kepha kunemigudu elandelwayo bangabe kukhona amathuba emisebenzi. Sifisela ukuthi umphakathi ubambisane nathi njengoba bekhona abanye nabaholi namhlanje sikhulumisana nabantu aqashwa la esangweni bazoqashwa abantu abawu10 abazosebenza kwi-site kodwa baqashelwa esangweni amakhansela azosebenza namakomiti ukuhlela lo msebenzi nama-subcontractors akekho umuntu ozoyishekela yena ezoyingqongqozela yena esangweni ngale kokulandela imigudu ekhona ekusetshenziswana ngayo kanye nomasipala. Okubalekile ukuthi angingamisa umsebenzi ngoba u4 months isikhathi esincane kakhulu kodwa futhi sithe inkampani uma ingakwazi ukuqeda lo msebenzi ngaphambi kokuthi kuphele inyanga ezine iuqede inyanga ezintathu siyokujabulela nalokho. Emva kwethu iwona msebenzi okumele uqale emaduze njengoba umeya kuvezile ukuthi ukusuka namhlanje kumele kube sekuqala ukwakhiwa.
Wesedonsa ngendlebe usonkontileka ukuthi bebengakujabulela ukuthi mangabe kuphela isikhathi esingangenyanga ezine kube ukuthi umsebenzi usukwaziwe ukuphothulwa. Kodwa bokhosibisi othongathi njengeminye imizamo yokugqugquzela amadoda aqotho ukusetshenziswa kwezidakamizwa ubugebengu nokukhulelwa kwezingane umphakathi wasendaweni yaseNdwedwe Ntaphuka uqhamuke nesu lokufaka imfundiso ezakhayo ezinkundleni zemidlalo nokulapho kuhlangana khona abesilisa. Uhlalo weNtaphuka Local Football Association uManqoba Shangase uthi isigameko sakamuva zokudlondlobala kobugebengu kule ndawo ukubulawa kanjalo nesakamuva sokuhlaselwa kubulawa umfundi emagcekeni esikole kuphoqa ukuba baqhamuke nezindlela zokulisana nalokhu njengomphakathi ikakhulukazi njengoba kuyinyanga yabesilisa. Njengoba kuyinyanga yamadoda, umphakathi wasendaweni yaseNtaphuka usuqhamuke neqhinga lokugqugquzela nokufundisa ngokuyiphatha kwabesilisa einkundleni zezemidlalo lapho bechitha khona isikhathi sabo esiningi. Ekhuluma neziko leindaba ongusihlalo weNtaphuka Local Football Association uvezeke ukuthi bakhathazekile ngezinga lobugebengu eselibukeka landa lapha. Ngakho babona ke ukufaka izinkulumo ezakhayo entsheni ngesikhathi ijabulisa ngezemidlalo kungadlala ke enkulu indima ukulisana nalesihlava. Sihlelela ukuthi intsha yethu la eNdwedwe Ntaphuka neNdwedwe nje jikelele ingabe involve ezintweni ezifana nezidakamizwa and futhi sibakhuthaza ekutheni bangayibandakanye nezenzo zobugebengu. Abafana sifisa ukuthi sibachazele kakhulu ngokuthi fanele bebe nenhlonipho kuyona yonke into abayenzayo. Sibatshele futhi ukuthi kubalekile ukuthi indlela abaphatha ngayo abantu abancane kunabo noma ngabe abantu besifazane kuze kufike mhlawumbe kubazali babo sibatshele ukuthi kumele bazi ukuthi kubaleka kangakanani ukuthi bebahloniphe. Sibatshele futhi ukuthi noma ungenza kahle kanjani empilweni awukwazi ukuthi uphumelele if ungabahloniphi abantu osendelene nabo nabantu ohlangabezana nabo nanoma kuphi. Sibakhuthaza ngokuthi inhlonipho iyona ehamba phambili empilweni. Intsha yalapha iningi layo libhuquza emakhaya ngenxa yokweswela imisebenzi kanti ke izichithela isikhathi ngokuyibandakanya kwezemidlalo. Lokhu kwaholela ekutheni omunye wabafana abebegijima lapha agcine esedlalela isigaba esithe thuthu. Lokhu kunikeke ithemba lentsha nethe isakujabulela ngeshwa ke wadlula emhlabeni ngonyaka owedlule. Njengendlela yokuqhakambisa amagalelo akhe baqambeke umqhudelwano egameni lakhe ngenhloso yokugqugquzela ukwenza kahle nokuqoqa ke leyo ntsha ezibandakanye nezidakamizwa. I-tournament ke le esiyenzile ukuhlonipha uphilano beumfana obeyiqhawe obedlala kuyona le ndawo yaseNtaphuka. Odlale okhulele kuyona le ndawo wagcina esedlala esigabeni sika ABC Mutsepe nakhona ngoba bethuthwa ngebhola. So unfortunately uye wadlula emhlabeni ngonyaka ophelile. Singacela kuhulumeni ezintweni ezifana lezi eziqoqa umphakathi usondele ungahambeli kude noma sifika singqongqoze mhlawumbe sesifika isikhathi sambili kodwa nje basondele. Iqembu ebelizophumelela kulomqhudelwano litholeke isamba semali eyizinkulungwane ezili-15 ebese ke ingxenye iya emndenini kaPhilani kanti ke umama wakhe uthi ke abazali mabangawanyatheli amakhono abantwana babo kwazise lukhulu abangawazuza ngawo aphinde ke abanqande ezenzweni zobugebengu. Ngizizwa ngiright nginokujabula ngoba ngiyabona ukuthi shuthi be umuntu wabantu bemthanda abantu inhliziyo yami ngizwa inokujabula okukhulu. Into ezenziwa izingane inkinga engeke ngikubone uphuzo namadrugs. Iyona nto eyinkinga le mabegadela zo zinto khona bezokwazi ukuthi baphumelele baye phambili ngeimpilo zabo abayifisayo. Ngingacela ukuthi abazali beingane ezithanda ibhola bayivumele zebholeni ngoba usizo lukhona. Indaba M4.1KZNTV kubikuntombi khona Mvubu eNdwedwe. Mbukele ake sithi ishelele ezitolo siyabuya neindaba. Siphinde sikwamukele mbukele indaba M4.1KZNTV ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini namuhla. Iseyindidi yababulewe Emgungundlovu kuvulwe Elabhodloka ku M4 bapikishela ugesi empophomeni. Mbukele ke sibheke engosini yezomnotho.
Irandi liku-16.19 maliqhathaniswa nedola semelika, libu R20.30 maliqhathaniswa nopondo, libu R17.18 maliqhathaniswa ne-euro, kanti igolide lona libiza $1,738 i-ounce. Kuthi olungahluziwe wena ube $107 umphongolo. Mbukela kasibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lesizwe likanobhutshuzwayo labesifazane lakuleli iBanyana izibekisela indawo kwimidlalo yokuhlungela umdlalo wandulelo wamanqamu omqhudelwano weWomen's Africa Cup of Nations oqhubekayo ezweni laseMorocco. iBanyana ikwazile ukuqoqa amaphuzu ayishagalolunye kwimidlalo emithathu njengoba ikwazile ukuhlula iNigeria, iBurundi kanye neBotswana. Ezikadezwe Elise zizobhekana neTunisia kumzuliswano olandelayo ngoLwesine. Bukela kasibheke isimo sezulu esingalindeleka. Bukela sinake besiphathele zona siyithimba lesindaba le1 KZN TV. Izindaba zipheli kuphela isikhathi nisale kahle.